Phansi le kwanja kayiphumi umndeni wakaNgcobo kade wehlelwe isehlo ugileke ingozi engeqiwa ntwala. Uhlangene kumndeni unemeeting emva kokuba ngesuku la izolo bekade bebeka inhloko yekhaya uNgcobo uMapholoba uMashiya Mahle angathi azoshumayela. Ubhuti omncaneke okuyingane kaNgcobo indodana encane kaNgcobo ibe kudaba etafuleni ilendlala udaba ukuthi ubaba before aphangalale bekade mina naye sikhulumile savumelana ukuthi uzothatha le inkomo lezi ekumele ngihambe ngiyolotshelelwa ngazo ayithengise mase athatha imali yakhona la leyo mali leyo angise ngaye euniversity. Ngiyaxolisa ukuthi ngibiza imeeting kuqeda kwenzakala isehle njengalesi lekhaya ubaba eqeda ngcwatshwa kodwa angina choice ngoba kulona leli viki leli lizoqala kuyomele ngihambile ngiye euniversity phela wadinwa wafa ubhuti omdala wakaNgcobo wathi mzika ayifani mntaka baba yini lo ngitshela yona ubaba le emangcwabeni usasemanzi kece ngisho nomhlabathi kade simgqiba ngawo awakahlangani kodwa wena usuzofuna ukuthi kudayiswe inkomo zakhe wakwayizwaphi lonto leyo ukuthi emzini wala kaNgcobo sikhungethwe ife elimnyama mase wena uyafika uzothengisa inkomo zakhona ibhadi neshobolo mfowethu kanti uyophela nini wena ukuthi ube greedy uyicabangele wena kuphela. Waxhuma wangena ubaba omncane wathi ngeke ngixolise kungena indaba zomndeni ngiyazi ukuthi uMapholoba umfowethu ube nendlela alida ngayo umndeni wakhe aqhuba ngawo umndeni wakhe kodwa lokhu angikaze ngakuzwa madala juteni ukuthi umnomzane eqeda kuphangalala sekuzothengisa impahla yakhe. Waxhuma noma kamzika ayifani wangena odabeni washo wathi ubaba impela bekavumelene nondodana omncane umzika ayifani ukuthi uzoyithengisa inkomo lezi ekumele alotshololwe ngazo ahamba euniversity kuyothi mangabe sefuna ukulobola umzika ayifani uyoyibonela uyothatha imali lazo ayithola ngomsebenzi azobe sewutholile mangabe sesifundiswa ayilobolele ngayo. Babwakhe baba kaSipho sethu vuka uleluleleni baba vuka kuyonakala wena ulele nje into yazi uhonqa. uMandelu ubedinwe efa kuthi akafe ediniswe ukuthi indoda yakhe ivumela kanjani ukuthi umfowabo omncane ahamba yothengisa inkomo azambuza ukuthi baba awuboni ini lekhaya ukuthi izingane zethu sezamabhobhodlane seyiqhuma intshebe kungekudala nje zizodinga ukulotsholelwa wena uthengisa impahla yalekhaya ngesikhathi esibucayi kanje. Wazama ke umnyeni kaMandelu ukuchaza ukuthi njengoba ucabanga nkosikazi nami ngizamile ukuyilwisa le ndaba kwacaca ukuthi uma ungasesayidini lamfethu omncane uMandelu bekadiniwe kabi ukuthi awuzamanga ngokwanele you have to do something. Ndodana mntanami usiyohamba kahle uhambe kahle lapha emadolobheni eminyangweni emikhulu yezemfundo ephakeme usimele mntanami ubaqaqade bonke emakhanda phela wena uzalwa yimina ngiyakwazi ukuthi uhlakaniphe kanjani ngiyakuthemba ke ndodana ukuthi uzofika ubabonise ubakhombise lapha eThekwini ukuthi thina siyayazi into esifunayo so Mapholoba madoda. Wafika-ke umzika ayifani edolobheni madoda eThekwini bekuyisiphithiphithi ethukile eyibuza ukuthi abantu baJehova baphila kanjani endaweni ephithizela kanje madoda kodwa engqondweni yakhe nasenhlizweni yakhe bekugcwele ukuthi uye eThekwini nje uyofezekisa amaphupho wakhe. Wafike-ke waqala ngezifundo zakhe euniversity umzika ayifani ubekayimisele kakhulu egxilile ezincwadini zakhe
enza sure ukuthi uyafunda azafundisise. Unyaka wokuqala wawuphasa, nolandelayo wawuphasa. Abangani bakhe bese bemhleka, bethi Mzika ayifani azange thina nangelilodwa ilanga sakuzwa uvula umlomo wakho ushela intombazane. Kodwa uMzika ayifani ubekayazi into ayizele lapha esikoleni, ubengafuni amantombazane. Waphasa unyaka wesithathu nowesi4 kanjalo wagraduate. Ngicela ukukutshela ukuthi uMzika ayifani amakhampani besembanga ubuthaphuthaphu ethi akazojoyina inkampani yabo asebenze nawo. Hake uMzika ayifani kulowo mzuzu wachuza inkampani enkulu yaseThekwini, inkampani kaShukela. Wahamba wayosebenzela enkampanini yaShukela. Wathatha ipeni, washicilela isignature yakhe, evuma ukuthi ngiyawuthatha lo msebenzi usungowami. Mzika ayifani, you are doing a very good job in this department. I am going to promote you. You are going to be a manager of this department. Everyone here listen. You all report to Mzika ayifani. He is now your boss. He is now your manager. uMzika ayifani wabonga wanconcoza kwimanager yakhe phela uSurish ebikade isimnikeza imendlela zokuthi usengumphathi wedepartment. Bekajabule kakhulu uMzika ayifani waze wathembisa wathi uzosebenza ngokuyikhandla nangokuyinikela, uzolithatha izinga lale department alibekele phezulu esicongweni. Kodwa Chomi awungitshele, uyambona yini ukuthi umanager wethu lo omusha ngathi unehlo nje la kuwena? Hayibo Chomi, awungiyeke mina ngalo fam Julia. Hayi awume kancane Chomi, awukahle kancane. Hayi awume kancane. Hayibo mngani, ungababukeli ke phansi ofam Julia. Uyambona loya? Phela mina ngisho ngisebenza lapha eHR. Ngiyamazi isikhokho lento, iyahola lento. Ifundile lento, ine-experience, iyahola lento. Ngothi ngakutshela, phela wena umngani wami ngikufisela izinto ezinhle kuphela. Umngani wamafantuka. Baqala bathandana ke. uMzika ayifani ethandana naye kuMangidi. Uthando lwabo beluluhle, beqaqamuka amalangabi. It was beautiful. Bebethandana ngolunye uhlobo lokuthandana. Be faithful to each other. Bethandana kuyinto yomhlaba, kuyinto ehalelekayo uthando labo. uMzika ayifani wavakashela emakhaya phela, ekhaya kubo, ezobeka udaba kubhuti wakhe omdala, lentombi ayibonile. Ubhuti wakhe omdala wathi ukumbona nje uMzika ayifani, wathi hawu bhuti, wasivakashela inyanga ingaphelile, kwenze njani? Ayike uMzika ayifani amtshela ukuthi hayi ukuthi kunodaba olubalekile bengizolikhuluma nomndeni walekhaya bhuti. Wesephendule eqala ke ubhuti omdala athi ha uzokhuluma indaba yokuthi usufuna ukuqala ulungiselele izinkomo zale ekhaya owayithengisa ngoba phela isibaya somile siqothukile. Uyayibona nje nalenkuzi malanga engiyisengayo la ukuthi uyayibona ukuthi isindala, amabele aseyalenga nje. Kuyodingakala ukuthi uyibuyise ngokusheshsha inkomo zale ekhaya owayithatha Mzika ayifani, sekumila isikhotha esibayeni. uMzika ayifani ngokuyithoba okukhulu wamphendula ubhuti wakhe omdala wathi cha bhuti, bengingazile ngendaba yeinkomo, bengizonibikela lekhaya ukuthi sekukhona intombi esengiyibonile, intombi enyathela ngabantwana eyakangidi Sibongo. Ngifuna ukuthi ngiyithatheke bhuti omdala izonyathela la emagcekeni alekhaya, ngishintshe Isibongo ibe uMapholoba ngoba ngiyayithanda kakhulu, iyangigcwalisa enhlizweni. Kwabe uyithelile kuMzika ayifani kuMapholoba omkhulu, wadinwa waqhwantsha ubhoyibhoyi uMapholoba, edinwe efa kuthi akahayize kuthi akahlanye, ediniwe ethi awakabuyisi ngisho nokubuyisa inkomo zale ekhaya, usuzokhuluma ngezinto zokuthi usufuna ukuletha omunye umuntu ungakazenzi imfanelo nezidingo zalomuzi.
Wena udakwe imfundo ngiyakubona. Le mfundo yakhe iyakuhlanganisa, ikuhlanyisa ikhanda, ikwenza ungabusa-respecta umuzi wakini. Umuzi womapholoba awusahloniphi umuntu kulo muzi. Usufuna ukuzenzela, uyaphuma uyangena, ufuna ukufaka lo mfakayo ungakayenzi iy'mfanelo zakulo muzi. Umsindo-ke ubuphezulu, umapholoba omkhulu epinelwa engathi uyahlanya ebangumsindo igceke lonke. Kwaze kwangenelela unina phela. Wemapholoba omkhulu, umthetho wakho wena uhlezi ufuna ukubona le khaya kunomsindo. Uhlezi ukubona igceke lakomapholoba kuhlezi kunomsindo. Kuxatshanwa. Angisho umfowenu le y'nkomo lezi ayithengisa wafunda ngazo. Wevumelane nomapholoba. Wena ungena kuphi lapho? Kunani umfowenu uma ngabe ufuna ukushada? Ngoba nawe unomfazi ushadile unabantwana. He? Umzika ayifani nesithandwa sakhe uMangithi bahleli laphaya bayirelaxele bayiphumulele. Sithandwa sami, mzika ayifani, mapholoba omkhulu, sesisondeleke isikhathi ukuthi mina ngihambe ngiye emagcekeni akini ngiyoba omunye wabantwana bakuleya magceke. Kodwa sithandwa sami, ubungangixoxeli lutho ngomndeni wakho. Awungichazele nje dali ukuthi umndeni wakho unjani. Ungichazele ukuthi uma uthandani. Mhlampe nje ngim-arrange ispa bahambe bayomtofa bammasaje. Ubhuti wakho omdala yena uthandani nomfazi wakhe. Uthanda bophi ubutshwala ngimphathele. Yini abayithandayo umfazi kabhuti wakho ngoba kuyomele ngene ngawo wonke amacala. Ngenza sure ukuthi bayangithanda. Sithandwa sami ngitshele ngomndeni wakho ngicacisele. Kwabonakala uSipho sethu egwajaza engamphenduli phela uMangithi. Ethi hayi sithandwa sami yini wena ngibuza imibuzo eminingi kangaka ngesikhathi esisodwa. Hayibo phela sithandwa sami, kuyomela umndeni wakho ngikwazi kangcono. Angifuni nje mina ukudlisa ithimi. Ngifuna ukuthi ngenze sure ukuthi labantu bakini bangithande ngoba nami ngiyakuthanda phela sithandwa sami. Umzika ayifani wabe seliphahlaza kumndayi udaba. Washo ukuthi umndeni wakhe uthanda ukuthi ube nezingxushungxushu nje nezinxakanxaka. Kuyodinga ukuthi sithandwa sami uqine, womelele, uwazi ukuthi sizoba khona laphayana for insukwana mase siyahamba. Ungakuthathele enhloko, ungabuza ubuhlungu bezinto bezisho kuwena or abazozenza kuwena. Kuyomela focus baby girl. Chomi, I am so excited. Njengoba nje sothatha lolu hambo leli siye lapha emakhaya. Mhlambe nami ngizoyibuyela nje nenye idomoroza yalapha emakhaya efana nendoda yakho. Kodwa oyengathi nami ngathola idomoroza nje enemali. I'm so excited. Ungashesheke nje mngani uzojabule. Umzika ayifani ungitshela ukuthi nje umndeni wakhe, umndeni onedrama kabi. Ungasheshe nje uzojabule. Mina vele nje angazi nje ngisathandaza nje ngisagetharisha istrength sokuthi ngikwazi ukuthi ngimelane nabantu abafana nabo. Khulileka ke mangabe benedrama bayobe befika ekhaya. Ungakhohlwa ukuthi umina umakotshana wakho. I'll take care of yonke lo drama. Umsebenzi kwamakotshana ke loyo. Umzika ayifani wafika-ke emakhaya, wangena esibayeni, wenza zonke izinto ekumele zenziwe, washisa impepho, wabikela amadlozi-ke ukuthi usefikile-ke noMangithi, umfazi wakho omusha, uzomethula emadlozini akamapholoba ukuthi amazi kangconywana futhi azamamkele.
Wayejulile impela eshethandaza esishunqisa impepho ebhizi ephume ngene ey'bayeni ethela utshwala bakhona ebikela abantu abadala umzi kayifani. Yeni aningibukiseni phela. Uyena ntandokazi wakhona-ke lowo Mangidi. Animbhekeni inzipho ey'ngaka. Igqomoroza yegoda ekhanda. Uzolibeka kuphi ibhakede lamanzi lo muntu? Inyanda yona yeyinkuni uzoyibeka kuphi? Hayi ngibukiseni. Hayi ishidade bo nangeza ngala. Nangezala ngala uzothini-ke la kumina inkosi impela. Awuthi ngisukume. Hello Mandelo, kanti ucashe ngalana emasimini. Dala mina sinomnakwenu uMangidi sikufuna. Phela uyena kumfazi lo enizogana naye uzogana la the same yard. Uyena-ke umfazi kamzi kayifani. Ngiyakubona uyaphuma uyangena awuyinikeza isikhathi ukuthi uzohlala naye umbone kahle. Sesithe thina sikuguduzeke sikufune eze sikuthole khona la emahlathini sizokubingelela. Mameshani, ngiyavelelwa yini imhlola yami na. Ayike thina sizohamba-ke siye egumbini lesilungiselwe lona. Sihambe siyohlala khona si-relax. Mangabe kuwukuthi kukhona ukudla or iphuzo ofuna ukusilethela zona, uyalazi-ke igumbi umzi kayifana silungisele lona ukuthi lingakuphi uyosilethela lapho. Nansi imhlola yami bo. Mameshane, ngiyalingwa na. Nazi ingane zizongidelela emzini womyeni wami. Emzini le ngende khona. Yeyini na ingane lalelani la. Mina ngathelwa ngenyongo kulomuzi. Naba abantwana engibazalile bagcwele ijarede, bagcwele umuzi. Ibona abawenza lo muzi ube yikhaya. Nina nizala nini? Ziphe zakhe ingane wena Mangidi. Uzala nini wena? Uzoletha umngane wakho la wasemadolobheni osho ngekebeleshe yeinzipho ezodelelana nami. Iyobe Mandelo. Cha mina Mandelo bengingazile kambi, bengizoyi-introduce nje. Ngiyaxolisa ukuthi kusuke kwashelela ulimi kumngani wami. Kodwa Mandelo kukhona nami engikuphathele kona lapha egumbini lethu. Ngizocela ukuthi uma uthola isikhathi nje uthola i-chance uze phela ngizokupha isipho lesengikuphathele sona. Kuneyiphuzo-ke nalaphayana futhi ungafika nawe uzophuza nathi iphuzo esiphathile ezivela nazedolobheni. Yeheni weMangidi, awakaqedi ngisho nosuku olulodwa. Usuzofuna ukungidlisa manje wena. Ufuna ukuzongidlisa manje wena. Usufuna ukungishaya ngembulelo. Kanti sefibangani mina nawe? Sibanga indoda na? Uyohlala emakamereni. Ufuna mina ngitheze ngikha amanzi ngedwa. Wena umfazi nalekhaya nawe ulotsholiwe kodwa uyohlala emakamereni. Yewena Mangidi. Wena Mangidi ngiyakubona ungijwayela kabi. Okokuqala nje ungilethile irage elincane. Irage elincane into engiyibhinca mangabe ngiye emakethe ngiyothengisa izinkukhu. Uzongitshela ukuthi yena ngube ngibathise ngayo. Bebeshone kupho home choice no priceless. Imfacamfaca ngizwe ukuthi ngibathiso wena. Uyangidelela wena. Wanginikeza iphini ifanye elincanyana ishweshwe. Mucabanga ipitoti lizongena phi kulento longinikeze yona. Mngani, ngathi umuntu uzoyidinga iphuzo kule nyakanyaka nedrama kaMandelo. Ngathi nje kuzomela ehlise nje iy'nkinga zakulomuzi. Yazi nalobutshwala bethu buyashisa mngani. Into esoyithini le? Khululeka mngani, phela uhamba noSindi la, uSindi kayi-1. Kunenye idomoroze engiyitholele yona la ejardini. Ngathi ayingifakele into zami emafrijini ifihle ithi into zayo. Zikhona la ngibuye nazo la iqandisi zethu sipholile. Buya sukuma lapho lalelo nembedeni oza sophuza mngani. Uyeke indaba zalezalukwazi la egcoba amabemvu nje zalukwazi la zala emakhaya oMandelo. Hayi suka kwakumfazini lo usho ngeyimvunxamvuxa zeingubo. Hayi suka. Awu Mangidi, awumuhle mntanami. Ngathi Black American. Yazi nami angikholwa ukuthi umntanami uthethe umuntu omuhle kangaka wazomfaka la emagcekeni omapholoba.
Hhayi ngane yami shema, hhayi ngiyakuthanda, umoya yethu iyaklikha ngempela. Ngijabulile ngesinqumo sendodana yami. Hhayi impela mntanami, isekhaya kini la, mina nguma wakho. Ufile free nje, mangabe ulana wazi ukuthi unoma wakho uqobo, uma wakho isibili. Ngiyabonga kakhulu ma, ngokungamukela. Nami impela nkosi yami ngiyifilela nje ngisekhaya. Ngifila nje kumnandi. Ngiyabonga kakhulu ma nangothando lolu lishera nami. Kodwa-ke mntanami, kukhona kokunye ebengifisa sikuxoxe. Indlela esiqhuba ngayo-ke mntanami lekhaya, umakoti akagoyi. Umakoti akahlali ekamereni. Uyaphuma umakoti aseve umndeni ngetiye, apheke umakoti. Kujabulwe nje ekhaya, bezwe nje isandla sakho umakoti. So mntanami ngalokho angisho ukuthi sengithi gqilazeka, cha nje ngithi lekelelana nozakwenu. Nisizane nje kube mnandi, uzobajwayela nabo zakwenu oMandelu, ujwayele ney'ngane zale ekhaya. Iy'ngane zale ekhaya elegcekeni kufana nokuthi iy'ngane zakho mntanami makoti. So khululeka nje, ngize lana ngizokutshela ukuthi le khaya siyakhululeka. Uphume nje ekamereni makoti, uhambe uyosebenza njengomakoti bonke mntanami. Naku okukhulu nkosi yami, nansi imhlola. Anikubhekeni loku mangidi, akusagqishazeli, kuphusha izinqa lezi ey'nkulu. Kuhamba kuyopheka, kupheka emlilweni ngey'nkuni ey'thezwe ubani. Jesu nkosi yami, kupheka ngamanzi akhiwe ubani. Awubheke, kuyahleka, kuhleka nawo wonke umndeni, kuseva abantu. Wonke umuntu ngase ukujabulele nje lokhu. Anikubhekeni. Hhayi-ke mina ngizocikeka-ka, ngizohlolelwa. Kwaze kwangidina, yazi yangidina into. uMangidi noMzika ayifani babuya-ke emakhaya emva kwe-weekend eyayifana engathi unyaka wonke. I-weekend yayinedrama kakhulu. Babuya-ke sebeshadile, sewomakoti nomkhwenyana. Bebengeve bejabulile emendweni wabo, bejabulile emshadweni, bethandana, baze baba ney'ngane, baba nekhaya labo eliqondene nabo. Like it was beautiful. Bekumnandi kakhulu, bekudeliwe. Bhuti omdala, mina ngiyazi into eyenzakalelana. Besiyihlalele nje noMapholoba endlini. uMzika ayifani nestingo. uMapholoba usekhipha amagwebu ngomlomo. Angiyazi mina into eyenzakale kuMapholoba. Usisesibhedlela njengamanje. Ngicela utshele umndeni wakhe sisesibhedlela bhuti. Angazi into eyenzakalile. Angazi mina kwenzakaleni. Angazi kwenzakalani. Umuntu wami ukwikhoma njengamanje. Ngizocela nizele esibhedlela nizongisiza bhuti. Bhuti mina angazi kwenzakalani. Kwathi kusenjalo uMangidi efonela uMapholoba omkhulu emchazela ukuthi akazi ukuthi kwenzakalani ngengane yakubo uMzika ayifani, emazisa ngodaba oselehlile. Ngicela ukukutshela ukuthi wadilika wazehlikela uMapholoba. Ethi umntaka baba umenzeni, usumulele. Cabanga lapha akakadeclare ukuthi useshonile uMzika ayifani, kodwa nje uMapholoba omkhulu besethi usumbulela umbulela umntaka baba. Awudelanga ukuthi wamtshontsha wazomhlalisa emathekwini, wamkhipha kuthina, wamenza wabe inkomo edla yodwa. Usuqeda lapho ugcina uyambulala. Awudelanga ukumenzisa umathanda wakho, ukumenzisa zonke into oyifunayo. Kuthiwa nje wadilika, wakhwela, wadilika, wehla wenyuka enhlokweni kaMangidi uMapholoba omkhulu. Kodwa myeni wami, usukwazi ungishiye ngokuzuma ungitshena. Usukwazi ungishiye kade ngingalindelanga. Ungenza kanjani lo nto ongenza yona? Sisahleli kufudumele emzini wethu. Iy'ngane ey'ncane kangaka ngizoyikhulisa nobani? Ungenza kanjani into enjena myeni wami? Kodwa yini lo ongenzela yona? Kubuhlungu. Kubuhlungu. Kubuhlungu myeni wami. Ungenza kanjani into enjena? Ungenza kanjani into enjena kumina myeni wami?
kodwa yini longigila yona? Yini longigila yona? Hayi makoti, hayi makoti, mntanami, kubuhlungu makoti, kodwa yehlisa umoya makoti. Ngehlisa umoya makoti, kubuhlungu. Siyakhala sonke nami ngilahlekelwe makoti. Ngilahlekelwe ingane yami efundile namajazi makoti. Ngilahlekelwe makoti, kubuhlungu mntanami, kubuhlungu. Kubuhlungu Nkosi yami, kubuhlungu madoda. Yeheni. Yeheni. Umapholobo omkhulu ubonakala eThekwini ehamba efuna i-address, ebuze ebantwini ukuthi ingakuphi kule address, ehamba efuna i-address la ekuhlala khona uMangidi emzini kaMzika Ayifani. Hawu Mapholobo omkhulu, senzeni thina namhlanje? Savakashelwa wena Nkosi yami, yazi ngezwe nje uvalo lithi gidi. Kodwa Nkosi yami, hayibo, hayi sasajabula bhuti wasemzini ukuvakashelwa wena, kuyayiduduza inhliziyo yethu lokho. Esefikile-ke uMapholobo omkhulu kuMangidi, wamtshela wathi Mangidi, kunomyalezo omkhulu osheshayo engiwuphathisile ekhaya. Siyokucela ukuthi ufike lapha ekhaya maduzane ngokuphuthumayo, kuwona wona lo mgqibelo siyakuwona, ngoba kubalulekile Mangidi kakhulu ukuthi ube khona lapha ekhaya. Njengoba nje sesikhumulile inzila, kuyomele sixoxe njengomndeni, sikhulumisane, sibe nomhlahlandlela, sibe nenqubekela phambili emndenini nasemzini wakogatsheni. Hayi futhi uMangcobo-ke uMangidi angabi nankinga, athembise athi uzofika kuwona lo mgqibelo. Aliqaleke uMapholobo omkhulu udaba nezizathu sokuthi uMangidi abizwe la kulomndeni. Amtshele ukuthi Mangidi le khaya umakoti mangabe esemncane njengawe, kumele thina njengomndeni wakoMapholoba simnakekele lo mntwana, ngoba usuke sefana nomntwana wethu. Sikhulise nabantwana bayizwele bamukelekile, bayizwele besekhaya. So-ke Mangidi, kuyomela ukuthi mina njengendodana yale ekhaya endala, futhi indodana esekuyiyona kuphela esele la emagcekeni woMapholoba, kuyomele ngikunakekeleke, ngikuthathe nawe ube omunye wabafazi bami. Kuyomela ukuthi ngingene Mangidi. Hey, kwabe ngathi uyithelile kuMapholobo omkhulu. uMangidi wasukuma wabhilita wame ngeenyawo. Ithani uyadlala Mapholobo omkhulu, ithani uyadlala bhuti omdala, ithi uyadlala bhuti wasemzini. Soze angeke ungibone mina ngenwa. Mangabe kuwukuthi unenkinga nalokho, anibongiyeka mina ngikhulisele abantwana bami, ngikhulisele ngalendlela wayengifundise ngayo uMzika Ayifani, ukuthi mina ngibe umfazi owomelele, ngibe umfazi ostrong oyimelayo indaba yakhe. Ngicela ukukutshela wadinwa noMapholobo omkhulu, wadinwa wathi ngiyamqala ukumbona umfazi obuhlaza kanje. Siyakhuluma nawe sihleli phansi samadoda, wena usukumuma ngeenyawo. Uyayibona le ndaba yokuba umfazi wasemaThekwini wasilethela inkilayitheka uMzika Ayifani, umntaka baba wasilethela umfazi wasemadolobheni, umfazi odelelayo, ongahloniphi, ongawuhloniphi umuzi wendoda. Ukuthathaphi ukuthi umfazi ume ngeenyawo, umele amadoda ngeenyawo? uMangidi wangena emotweni yakhe, wakhala amaphepha, wahamba, wasala ukheqile umndeni ukuthi it ended in tears. Besinga-expectanga ukuthi ngaphela kanje. Ayithomi, akeve ngihlolela yini lo Mapholoba wakhona, uMapholobo omkhulu, impuqampuqa le yentuthu, impuqampuqa le egcwele umlotha. Ayikho into eyaziyo leya ndoda ngaphandle kokusenga
Yona kusukela emini ntambama isekuseni ibhizi sengiyinkomo sezezazaca iy'nkomo zabomathambo. Ileya ndoda iyasenga nje izithi ngifuna ukudla izaqhaqheka namhlanje, ngifuna ukudla amasi izaqheqa, ngifuna avuthiwe aphume ebeleni lenkomo. Jesu, ithi ifuna ukuzoshada mina futhi iyangitshela ithi angeke ingishade izongena automatically ngoba kushona umfowabo. Konke okwamfowabo sekuwokwami sekuwokwayo, sho ukuthi mina nami sengiyi-property yayo. Ithi izohamba ihlale nomfazi wasemakhaya isonto elilodwa ngoba mina ngisamusha isanda kungithola. Izohlala 2 weeks emadolobheni ibuye iphinde ijampise iyobheka iy'nkomo zayo emakhaya. Imhlola mngani, ngilingiwe inkosi impela. Liyahlanya lolo vontonto lelo eluwumapholoba omkhulu. Alikuboni ukuthi ugezekile unjani wena mngani? Ugezekile waze wageza nalo famjuliya wakubo. Hayi suka, alikahle kancane lona leli vontonto. uMangidi wasala nabantwana bakhe, wayikhulisela abantwana bakhe, kwaba yikhaya elifudumele nje. Impilo yakhe izwe noma bekeza ubuhlungu ukuthi ushonelwe indoda, kodwa nje bekuphileka impela ngoba bekanesiduduzo esabantwana bakhe. Gwiqiqi ngelinye ilanga eyihlalele madoda uMangidi emzini wendoda yakhe, usethola umqhafazo, umyalezo. Lo mqhafazo uma ngabe ungena kusebusuku uyirelaxela uMangidi. Hayi-ke ayithathe ifoni, ayicoshe, ayifunde. Umqhafazo-ke ubufundeka kanje: ngikunikeza amahora u-72 ukuthi uhlanganise u-100,000 unginikeze wona endaweni engizokutshela kuyona. Mangabe uhluleka ukwenza lokho, ngizokubulala wena ney'ngane zakho. Ngiyoqala ngey'ngane zakho ngiyiqoba ama-pieces phambi kwakho ubhekile futhi ingekho into ozongenza yona. Yebo Nkosi yami, yaqala-ke inkathazo, yaqala inkinga. Ubani-ke manje ngithumela umyalezo njengalona? Into engizoyithini le? Into engizoyithini? Esikhathini esinjengalesi kuyomele ukuthi ngiqine ngithi ngqi, ngibe umfazi, ngidile nale meko, ngidile nale nkinga. uMangidi wathatha imoto, wahamba uhambo, waye emakhaya eyobikela umndeni wakamapholoba ngalolu sizi nangale nkalankana emhlaseli. Umndeni wakamapholoba, ngiyazi ukuthi mangabe sihlukana lekhaya, isikhathi esagcina ngaso ukubonana, asihlukananga kahle, angikhulumanga kahle, angiyiphathanga kahle njengomakoti wakulamagceke. Kodwa kusalayo-ke kuthiwa awukho umgqomo wokulahla umuntu, alikho izala lokulahla umuntu. Niyazi ukuthi mina nginabazali ekhaya, akukho le ngizokhalela khona. Ngizokhalela la ngoba nansi inkinga isiyingenile, nanka amanzi angena endlini. Kunendoda thizeni or umfazi thizeni, indoda mphini engayazi. Le ndoda le ingithumela imilayezo, ingifakela imqhafazo ukuthi izobulala mina nabantwana bami. Ifuna ngiyinikeze u-100,000. So mndeni ngize kunina la ukuthi ningidingidise, nanti udaba kuthiwa ingaba nkulu masiyabikwa. Ngenelelani mndeni wakomapholoba, ngenelelani. uMapholoba mangabe edlule emhlabeni wangishiya nani? Akekho omunye umuntu ongangibheka ngaphandle kwanu. Ngenelelani, thathani indima yenu, nidlale indima yenu, ningisize kule nkanankana yodaba. Nangumuntu efuna ukungigotshela, nangumuntu efuna ukungibulala mina nabantwana bami, ufuna ukungibulalela endlini yakomapholoba. Sizani mndeni. uMapholoba omkhulu wadinwa, waqhuma, wasakazeka, wasukuma, wabhilita, wama ngey'nyawo. Wathi akekho umuntu ongathinta umfazi wakomapholoba, akekho umuntu ongathinta umfazi wakaNgcobo. Sikhona siyomdwengula thina ngalezi zandla, siyombulala simkhiphe uqhoqhoqho ephila. Wasemuphi ithemba uMangidi, wathi lalela lana-ke mfazi kamfethu, lalela lana-ke mfazi wakithi Mangidi. Manje uzosukuma uhambe ubuyele eThekwini. Lo muntu umtshele mangabe kufonela, umtshele ukuthi ucela kuphi insuku ezimbili kuphela
usahlanganisa imali, usazama ukukhipha imali emabhenki. Mina-ke lapho ngizobe sengikutholela isuitcase, ngilifake i-tracker phakathi. Ukhona umngane wami ozolihlanganisa emaThekwini, akunikeze lona. Uyobe usufaka imali-ke, i-tracker uyifake esibanjweni sesuitcase. Umnikeze lo mlisa mbumbulu okhohlakele ohlukumeza abafelokazi. Umnikeze le suitcase le mali. Iy'nkabi zami ziyobe seziyamlandela-ke zimhlala iy'thende. Konke kuyokwenzakala mina ngila emakhaya, ziyomhlaba iy'thende, zimhlabe zimhlikize, ukuze kungabi khona abasolwa, singasoleleki endabeni yokuthi simhlikize. Kodwa khulileka makoti, le mpi le isifana nokuthi inqotshiwe. Uyilethe endaweni e-right, uyibikele kumele ubike khona-ke mfazi kamfethu. uMangidi abuyele emuva enethemba, ejabulile ukuthi at least umkhonyana wami usedlulile emhlabeni, kodwa nangu umndeni wakhe ngesikhathi esinzima ngudinga khona, nanku uvuma ukuthi uzongiseka, uzonginikeza isupport. Ayike uMangidi mekafika-ke eThekwini lapho ukhululeke phakathi, enze njengokusho kukamfowabo phela, umfokandoda, uMapholobo omkhulu. Akhulume nama-kidnappers ukuthi imali ngiyitholile ingxenye yayo kodwa akahlangani. Ngicela ninginikeze nje just 2 days, ngisalungisa yonke into. Lishayeke ilanga kwakuvunyelwene ngalo, ayilungiseke imali uMangidi. Afike-ke endaweni yama-kidnappers abavumelene ukuthi bazohlangana khona. Amfonele ama-kidnappers. Ntombazane, siyathemba ukuthi ususendaweni e-right. Ula thina sikushiye esithe sizokufica khona. Futhi sicela ukuthi kungaqhamuki amaphoyisa. Ngoba-ke isoshalethe elinye liyosuka lihambe liyobhokode iy'ngane zakhe ekhaya. Liseduzane nje nomuzi wakho, alikho ekudeni, ligade ekudeni. Sezwa isayirini yamaphoyisa or sezwa nje upepepe khalihuthi, uyobe sebhokode iy'ngane zakho lapha emakhaya. Siyacabanga ukuthi impilo yey'ngane zakho ibalulekile ukudlula 100,000. Bathi basakhuluma kanjalo kuMangidi nale ndoda. Le ndoda mangabe ifonela uMangidi asazi ukuthi yini le iphathayo emosha ivoice yalo, iphazamisa ivoice. uMangidi usuke ezwa nje ivoice engathi robot. Besakhuluma kanjalo sekukhala ubugodlogodlo, ubukhahlakhahla khona la efonini. Hayibo uMangidi, hello, kwenzakalani? Ngabe usakhona? Yini lo bukhohlokhohlo obukhalayo? Ngabe lo mshini wakho lo recorda ngayo oshintsha ngawo ivoice, yini le ekhohlozelayo? Lento ekhohlozelayo ikhohlozela engathi nje kuginqika imoto, engathi nje kwenzakalani? Hayike uMangidi-ke usabambile kanjalo, indoda ayisekho efonini. Hayike alinde kuMangidi ukuthi ayize indoda ithatha imali yayo ngiphindele ekhaya. Mhlampe kuyomele ngishintshe ifoni, ngithenga umuzi omusha, ngibaleke nje ngishiye yonke indawo le. Hayike uMangidi usalindile laphaya. Luthi indoda ukufika. Hayibo laphela ihora, aphela amahora amabili. Kwaze kwaqala manje kwabathambama, kwaqala kwabamnyama. Wabona uMangidi ukuthi sengiyoze ngibulawe igebengu la ngiphethe imali engaka, ingakafiki le ndoda. Othi ngeke ngihambe ngibuyele endlini ekhaya. Ayike uMangidi alale ubusuku lobo, esalindile ukuthi mhlampe uyozwa indaba ukuthi kwenzakalani. Ubonile ingozi ene-accident. Uyacabanga ukuthi endleleni yami ebuyayo ngibona ingozi, akusiye yini lo mthumbi, because lo mthumbi ngizwile ukuthi godlogodlo mangabe sikhuluma efonini. Kodwa-ke athi hey, mhlawumbe uNkulunkulu usebenze emfihlakalweni. Mangase kuthiwa uyena lo yamthumbi, ngingamncoma uSimakade ngithi usebenze emfihlakalweni. Hayike gwiqiqi ekseni uMangidi usethola ucingo oluvela emakhaya. Umamezala uyakhala. Uthi Mangidi mntanami, sesehlikelwe isehlo, ngileThekwini nje ngikhuluma. Bengizo-identifya umzimba kaNgcobo omkhulu. Kahle mina yini ibhadi nengozi la emzini wami. Kuyashonwa njalo, kuqada kushona indoda yami, kwabe indodana yami encane, manje sekuyindodana yami endala. Angisanamadodana mina le ekhaya. Amadodana wami asedlulile wonke emhlabeni. Uvalo
lathi gididi kuMangidi ukuthi uNgcobo omkhulu madoda uMapholoba ushonile, udlulile emhlabeni, udlule ngengozi yemoto, udlule izolo same time ngalesikhathi mina kade ngilinde ukunikeza labantu abangisabisayo imali. Kungenzeka yini ukuthi uMapholoba uyena obe behind yonke lento le? Kungenzeka yini ukuthi uNgcobo uyena obe behind konke lokuhlukunyezwa bengihlukunyezwa kona le ekhaya? Kwavelane kwamcacela uMangidi. Emva komngcwabo uMamezala wamkhulula phela uMangidi. Wathi Mangidi mntanami, siyakukhulula le ekhaya. Usungakhululeka, usungashada futhi. uMangidi wabuyela eThekwini, wayiphilela impilo yakhe, eyikhulisela abantwana bakhe. Akaphindanga wathola ikholi yomuntu omsabisayo. Waphila impilo yakhe, wayikhulisela abantwana bakhe. It was nice. It was beautiful. Buzz SA to all social media platforms. Sizoyibeka lapho-ke okwanamhlanje isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.